Wo bashani. Kushubile wo bashana umkhwanazi wakholoza ibhadi wo bashana wantara wala waphetha namadokhethi awu 121 wo bashana political killings. Awanika unational wakhe wo bashana Masemole wo bashana. Belibafuna Ramza eGoli ubashana. Ayiziphatha umkhwanazi ubashana wathi badakiwe ngiyasebenza ngalamadokhethi. Bangamane bathola amakhophi. Lebala wobashana ezakhe wobashana. Political Killing Task Force wobashana. Iphethile imehlobovu wobashana ilandele umkhondo wababulali ubashana inkabi. Waye wabafaka wobashana koHawiki kwaZulu Natali ubashana. Amazingovo lezakazidlodlo womshana zibhodla umlilo. Sashamthangala sakhala ngaphakathi wobashana. Athi bye wobashana mgulukudu abasolo wobashana umuthi ofithi wobashana bahuhuluza ngesilevu phansi kwaguga ianda ebhale ukuthi sizinkabi zestate ubashana. Kwahlala ibhuzu la wobashana kwabanda ipayipi ekhanda kwathiwa yini namahlebonyoko nizama ukwenzani saphaza ubuchopho sabe baxavuna lezi zakazidlodlo wobashana sabajikithele emavelini khalela kanjalo amasoko asigonyela ubasha. Ubashana ushube kakhulu ubashana umzansi umkhwanazi ubambe kanje ubashana. Akuyilibuyayo ubashana isazosholoto ubashana pasopa. Hlo. Ciao. Tuka